Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Blaqlife TV ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la ngamandla ezulu. Umnguye inkomo sovukazi umvuleni intokazi ezalo mamkhize. So today njengoba ngishilo nje ekuqaleni ukuthi sise PMB basibhalelile basibiza nakhona. So nakhona mina into engizwileke ukuthi iPMB iyodwa nje iyicountry ngokwayo. So sicela ukuzwa imanga zala nemfihlo zakhona ningabi samangala kakhulu. Cela ingabi oJudge Judy ngiyanicela tu ngicela nje niphathe kahle ku-comment section. Namhlanje sivakashela ubhutike ozosichazela kabanzi ukuthi why azilela e-studio. Sawubona. Unjani sisi? Phela konjani? Hayi kaphile. Ngikhona nami ubuya kuphi ne-PMB? Oh mina ngibuya la eMbali e13. Alright, imbali ngathi ziyabuya ne? Zibuya kakhulu njengoba ubona ngila njengoba ziyabuya. So why uzile ke la e-studio sethu namhlanje? Mase kutshele nje wesisi uthi ine ngilethe la uzohleka mhlambe iyahlekisa kodwa abanye yimi. Mina ukufunda ke nje ngikhona le varsity kodwa ngicela ungayisho uthi yona yiphi yabo. And ngihlala eResi ke. So kunenkinga la yabo. And inkinga yami ithanda ukuhluka kunezinye inkinga because eqaleni nje kuye kwaba nentombi engiyibonayo yabo. And phakathi esikolweni? Phakathi esikoleni impela. So le ntombi le mangiyibona shuthi lwalo uthanda bola nginqoba ngase ngiyayibika ekuyibikeni kwami kodwa akuzange kuphumeleleke yabo. So engaphumeleleki kwami kodwa yagcina iqoma omunye wabo rooms abami ngihlala nabo. Oh okay. Enwaphatheka kabuhlungu ke. Njengendoda uyazi na ukuhlulwa kwendoda ukucasuka kwayo. So ngacasuka kanjalo ke okubhlungu ke nje obisiqoma rooms wami kuningi okwenzakalayo. Kwenzakalani? Le ndaba iyahlekisa wona moya ixoxa. Le uvele ihlanje kwenze njani? Angazi noma abantu bangayithatha ni serious. Mina mhlambe ngizothi ngikufunde khona la ukuthi ungeke ubelieve ukuthi abafana bayalalana bebodwa. Yo. And ngeke ubelieve impela. Mina ke kuResi engihlala kuyona sabafana sibawu 3. Lento ekuthiwa 3 sleeper bayazi abasema varsity. Lento ekuthiwa 3 sleeper. Ungeke ubelieve ukuthi abanye bo rooms abami bayalalana. Manje nisweni kuphi mayenzeka lento le? Lento le yenzeka nje sikhona but into yaboma iqala kancane ukunezinto ongayinaki yabo. Mangiphaphama sometimes ngiyaphaphama urooms mhlawumbe umunye uqimbile kodwa uhlele embedeni womunye urooms like yabo ngeke unake nje nawe yabo. Eqimbile. So yenzeka ebusuku manilele. Yenzeka ebusuku masilele but mhlawumbe ngizothi nasemini phela ngoba isikhathi esiningi angibi khona mina eResi yabo umuntu obhizi nje. So uqale nini uyibona lento le? Sekunesikhathi ngiqalile. So mangiyibona lento enganginiki ukuthula like ngize ngithi mina inkinga yami Nkosi ngumuntu onobuthongo ngiyalala too much kodwa njalo ebusuku mangiphaphama kuzoba nento engingayiboni nje kahle but kube nalento ukuthi sabafana sonke vele lendlini ayikho into engenzeka yabo. Ukhona mhlawumbe umsindo soko awuzulele ongawuqondisisi kahle. Umsindo ngabe ngiqamba amanga kodwa nje ayinginiki ukuthula lento. Abanazi intombi lo munye phela unawo ngoba wagcina eqonywe iyona phela le ntombi le lo wawuyithandile ngangiyithandile. Unayo intombi kodwa futhi manje la endlini nje roomini banokwenza engingayiboni bobabili futhi banazi intombi. But into enginotisayo kulo okuyena umlalwa usenako ukuxegisa entombini yakhe akasemningi kakhulu. Le wena owawuyithandile. Le mina engangiyithanda. And wena uphatheka kabuhlungu lokho. Ngiphatha kabuhlungu ngoba manje uma ngiyibuka le ngane engangiyithanda ngiyabona ngathi ikhona into esiyidla kodwa akukho ukuthi mina ngifike ngiyibuza ukuthi kwenzakalani. Kwabona nabo mengibabuka manje sengiyababona ukuthi no man ikhona into off la lendlini yabo. Kodwa manje akukho ukuthi ngibabuze because abafana. Ngokubukeka banjani abafana nje ongabathatha njengokuthi abafana noma khona mhlawumbe into esolisayo mawubabhekile because abanye okay ngilibeke nje legama istabane abanye umbone eseza le ukuthi okay no nje istabane this akekho straight manje laba babukeka kanjani boba uthu laba othi bane intombi.
yazi ngeke usho ukuthi bayi ngeke ngisho nje mina Amajongo nje. Amajongo nje asulekile impela nje Hayi, uyabona bonke. insizwa zangampela. Kodwa ayi anginako Let's ukuthula. not make sure. Let's not make sure. So manje ufuna ukukhuluma nobani njengoba ula studio? Into engilethe la ngiyazi ukuthi angihlangene nawo mhlawumbe izobe ukuphapha or abantu nabalale nababukele emakhaya ngeke bayibuke kahle mhlawumbe into engenza but ngiyafisa ukuthi ngikhulule untombazane ngimtshene ukuthi hayi kuyonakala ngumuntu wakho akaphuma necebo ngoba ngempela lento mekuthi ayinqandiki angisho ukuthi ngifuna ukuyinqanda kodwa ngifuna naye akhululeke untombazane mhlawumbe athola umunye umuntu ngoba ba happy labantu ngendlela ekwenzeka ngayo. What if usisi uyazi ukuthi umuntu wakho uyi-twin plug ubamba ngapha nangapha? Angisho ukuthi uyazi kodwa Awubona ukuthi uyazi. hayi So mawusumtshela mabahlukana uzobe usuqala phansi futhi uyagadla. kobonakala Kahle usayibhekile ne? hayi Hey, tshela ukuthi kahle yakhe usayibhekile. hayi phela ke yazi nawe phela impilo le mhlambe phela ucila ungathosa uyishaya endukwini ukwazi ba Hey, ngeke. Asike sizaba kumfanele simuze ukuthi uzothini. asike simzama. Yes, hello. Yebo kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami unasi isikhashanyana singakhuluma? Kona bengibhizi kancane kodwa akunenkinga. Isikhathi esincane nje. Ukhulumisana noStufuzo Dlangamandla from Blaqlife TV. Oh, okay. Khona ubhuti engihleli naye la studio ucela ukukhulumisana nawe bengicela umlaleli. All right, akunenkinga. Okay mama. Ngakhuluma. Uyaphila sisi? Ngiyaphila unyana. Ngiyaphila nami. Ngiyaphila nami. Ngiyazi ukuthi asondelene ngalondlela futhi asijwayelene ngalondlela umuntu ongaziyo siyazana nje but akukuningi engifuna ukusho kuwena angazi ukuthi kuzofika kanjani kuwena angazi futhi uzophatheka kanjani but ngicela ukuvele ngihlala odabeni ngicela ungivumele ngikhulume. Oh, okay, but ngiyakuzwa kodwa mhlambe bengingazi ukuthi ubhuti ukuthi ubani. Ngiyazi ukuthi uyangazi njengoba ngiphinde ngasho ukuthi ngiyazi ukuthi uyangazi kodwa angifuni ukuzisho ukuthi mina ngoba. Oh, okay. Yeah. Hawu. Kuzwakala ku strange ke lokho but kuyakulungile ungakhuluma. Okay. Ngicela ukutshela nje ukuthi indoda yakhe yakujolela. Okubhlungu ijola nenye indoda. Hayibo. Manje ngifanele ukungitshela ukuthi indoda yami iyajola. Ngitshela ukuthi ijola nenye indoda. Hayibo kahle wena. Kahle. Angaqeda ukungimangaza. Indoda yakho ijola noRomza wayo. Hey, hayibo. Uyammonela noma kwenzakalani? Angimmoneli. Ufuna ukuthini ngaye? Mina ngiyazi ukuthi umuntu amngekaza ayenze lonto, umuntu emuthandana nami, si right futhi si happy. Sikufise ngisokuthi ahambe oshana nenye indoda. Futhi umuntu ami ku straight akwazi ukutshela ukuthi uyajola. Okay. Uma ukuthi wena uthi umuntu wakhe akakujoleli, ake ukuthi ngelinye ilanga manihleli naye ukumshuthe kumuntu oyinqenje. Umuthi uthi uzoxuma noma uzwenza njani? No, khani uyadlala. Khani uyadlala. Okwamanje kusazwakala ngathi ihlayana. Kodwa ekugcineni uzongibonga. Imake futhi yazi kuzwakala ngathi serious. Ngiserious. Ngithi mina mbize namhlanje ntambama nijole mase umshuthe kumuntu oyinqeni. Ngizotshela mina yazi ngifisa ukwazi uyisitha sakhe noma uyini noma mhlawumbe uzama ukusixabanisa noma uzamani. Because yabo lento oyishoyo mina angizwa futhi angi-understand futhi kubukeka sengathi umuntu nje like you. Noma isikhathi April manje kungakwenzeka ukuthi mhlawumbe usaqhubeka neApril Fool. Ngiyazi ukuthi mhlambe ayizwakali kahle. Ngiyakuzwa futhi ukuthi nangolaka phezulu. Kodwa ngiyakucela ngelinye ilanga uwehlisa umoya bese wenza lezi zinto engishoyo noma mhlambe nje ngelinye ilanga ukumbhekisise nje angisho ukuthi imali futhi imali uyazi into futhi uyikhuluma yami noma uyazi ngiyayazi ukuthi nje kutshela indoda yakhe yakujolela lento ngitshela wona yikho lento ngitshela wona yikho indodaami ngeke izenze lonto angeke izokwazi ukuba nomunye umuntu ngikhona mina especially enye indoda yami is straight
straight indoda yami ngiyazi ukuthi straight angeke uzongitshela ukuthi itshola nenye indoda itshola nami bese isengo sokuthi itshola nenye indoda mina ngikhona asazi kahle futhi uma kuwukuthi mhlawumbe ubuzama amacebo ukuthi mhlawumbe esixabane or something noma content ibangile usuzofaka nami lapho ngiyacela ngicela ulizimpi zakho nayo ungangifaki mina. Okay. Kodwa ngiyaphinde ngiyasho indoda yakhe iyakujolela and itshola nenye indoda. Okubhlungu ukuthi mhlambe nawe uzogcina isik-affecta lento ukuthi kanjani okwamanje ngingakazi. Kodwa indoda yakho itshola nenye indoda and ijola noRumza wakhe. Ngicela ukuqaphele ukuthi uyafika lapha eroomini yawo kusayina in ukuthi uRumza wayo lo munye ukubuka kanjani ingoba uyakumonazela. Usakhona sikhuluma nobani? Ngeke kuthethe ukhuluma nobani. Ngiyacela bandlu ngitshela khona. Ngeke kuthethe ukhuluma nobani. Uzakala sengathi userious ngiyacela ungitshela abantu. Ngeke ukhuluma nobani kodwa ngifuna wazi ukuthi indoda yakho iyakujolela and ijola nendoda kubhlungu. Isona sami ngesizwe siyenze lo nto ngiyakwazi lokho. Kodwa iproof ngelinye ilanga uzoyithola ukuthi uzoyithola kahle noma kabi okwakho ke lokho. Ngikhuluma ngendoda yami ngiyayazi indoda yami. Ngiyayazi ukwazi ukungitshela ukuthi indoda yami ijona nomunye umuntu indoda yami itshola nami. Bijola nawe phinde ijole nenye indoda. Imali mhlawumbe khona disayitele yini ukuthi izinto ze-complicated between mina naye? Awu, bengazi complicated mina bengithi ngiyakusiza kodwa ke ngese ukuthi izinto vele zi-complicated kodwa nami bengizama ukusiza lapho kodwa ngiyabona ngathi awusizeki. Ngeke azayenze lo nto specific mina. Angeke azayenze. We mama. We mama. Yebo sis. Uyamthemba kakhulu umuntu wakho? Ngiyasithemba thina sami even though phela zikho lesikhathi zokuxabana. Izinto zibe complicated but lento esho lo bhuti okhuluma lapho mina ngazi ukuthi specific ngiyamthemba mina ngiyazi ukuthi ngiyazenze lo nto. So awukwazi uzisole lutho nje mhlawumbe ngabafana ngaye. Uhlelo umuntu ohlele nabangani bakhe uhlelo umuntu ehlele endlini sibona ngaso isikhathi sibona ngaso because vele sibona ngekhathi za late rest. So angikaze ngize ngicabange yonke lento futhi ngiyazenza specific lo nto. Sicela ungangitshela ukuthi uyayikhola. Wamfica single? Angizange. Wamfica single? Angazi kodwa ngokwami mina ngangazi ukuthi usingile. Akaze zakujolele namuntu nje. Angikaze ngibambe intombazane mina kusiphesihle. Mina ngiyazi usiphesihle uthanda mina ever since safika rest usiphesihle uthanda mina. Akekho omunye umuntu athanda naye esikufika isidingo sokuthi sithandana nami athanda nenye indoda. Ngakubuza something ethanda ukujula kancane. Lungile singabuza. Mina noba u2 empedeni akaza kucele i-anal sex. Once kwaba kanye nakhokha kwaba kanye and wathi uyithatha phi leyo nto? Hawu kukhona ama videos esemhlabeni trenda ayenza ama anal sex so angiyexpress ngingasibona isidingo sokuthi akhazi. Awumbuzanga lutho awusolanga lutho. Angizange ngimbuze lutho ukuthi ngaphikisana nje naye kusho ngaleso sikhathi wakwata yes but nga-understand ukuthi angazi usindoqela kanjani. Wakwatelwa uma ngabe kuthiwa awuvumi. Wangikwatela phela. Mawucabanga mawusuhlanganisa lokho okutshelwa ubhuti namhlanje naleso sikhathi leso ayikho nje into ethi qin nje emqondweni. Yo. Sihle ngaza yenze lo angayenza kanjani into enjalo kumina. Cela wehlisa umoya mama mhlambe asazi mhlambe mase uzama ukubheka ngenye indlela angazi but angiboni ukuthi ubhuti angasuka la esuka khona eze studio angafuna ukukhuluma into eso. Nokwenza ngithi sitha sakhe ufuna like ufuna ukumphatha kabo something or ufuna ukumonela kumina but then uma ngabe ngisaqala ngithi isikhathi ngihlanganise yonke lento. Ngiyakuzwa ukuthi the time kade sikhulumisana ngaphambilini uye wangichazela ubhuti ukuthi ubekuthanda nanokuthi uyakuthanda futhi so akafuni into ezokuphatha kabuhlungu ne so that's why ebefuna ukuphumela obala akutshela. Uyasibona ke sisizathu ngiyengabona vele ukuthi umuntu lo
ufuna ukushaya uphesihle ngalento afuna ukumshaya ngayo ufuna ukudola nama ngisho ngeke balekile kuyena ngithi sinabantu abasithandayo abangafuni ukuthi siphatheke kabuhlungu ongathi mangabe kutshela something umshaye vele ngokomqondo nangenhliziyo ukuthi hawu uhlangana kuphi yena but elwela ukuthi khululeka nawe ngoba usuke ekuthanda ngempela engafuni ukuthi uhetheke you understand kodwa ngiyakuzwa sisi kodwa nami ngicela understand lokho bakhona abantu abenza izinto ngoba befuna ukufezekisa izinhloso zabo kunokwenza kanti ukuthi lo bhuti lo ufuna ukufezekisa izinhloso zakhe okusho ukuthi abe right ke ngoba mina nendoda yami si right futhi ngiyayithemba lokho okunye ngithatha ukucabanga abantu uzokuzinikeza kodwa isikhathi sokuthi ukhulumisane naye upartner wakho ngibona ukuthi ngizindani because awusazi that is valid sokuthi waye ngakucela anal sex mara mangikhuluma naye vele uzokwata angifuni futhi into ezokwata semina isithanda sami kulungile mama siyabonga kakhulu ukuthi ubambe i-phone call yethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho okay mama siyabonga Ibo. So sesimtshelile ke uzizwa kanjani usayazi ngasho ukuthi endakakholwa ngiyambotha akakholwa nje kodwa angazi why kungathi kuqhubu emqondweni wakhe because uyachaza ukuthi useke wamcela yes iyona nami into engiphatha kabi ukuthi why engabe khona into efika emqondweni wakhe yes ungavesana usucele leyo nto kumuntu wakho wathi ke uthando phela liyavala amehlo mhlamba amehlo asavalekile kodwa asithemba ukuthi ngelanga uzophaphama kodwa into engiphatha kabi kakhulu ukuthi usaphakamisa umoya and uyambona ukuthi akezwa umshini ngaye but mina okwami ukuzama yena njoba ngimthanda nje angifisi kube khona into ezomphatha kabi ngelinye ilanga like emesethi hawu mfethu wawuthuleleni wazi ingakho kade ngizile studio mina ngithi ngifuna ukumconfessela nje ngimtshene ukuthi kukanje so mekwenze ungiphendule nje ukhuluma iqiniso mekwenzeka bayahlukana ke uzomthatha ke kodwa usisilo uyimisele ngaye noma ufuna ukukhokha ukuthi akaqomanga wena before waqoma lo muntu lo adlala ngaye uzomthatha kodwa ke ukube ula uyambuza ukuthi mina ukuhlangana kwami naye sahlangana kanjani nawe uzovela ubona umshado ngempela yazi uyamthanda ne inhliziyo yami yonke malanga wonke yazi mina ngiqala ukufika evarsity yena umuntu oqala engambona kwawena umuntu oqala ngimkhulumisayo cabanga wena umuntu oqala wazizwe lami evarsity so mase kuthiwa kuyenzeka nje ukhona ushansi ungawuthatha ngezandla zombili nje ngawubambela ukufa nokuphila umshadi mina naye singahlukaniswa ukufa kodwa kwasemeba nenhlanhla abanyusi la minyaka kunkulu wami manje umuntu osekhaya ke mhlambe futhi oseres because impilo zethu zicishe ifana ungazitshela ukuthi into eyenzeka kuwena kuphela kanti ayenzeki kuwena kuphela baningi nabanye abantu abakhonayo ukuthi badlule kuleso simo leso so umuntu okulesi simo wena okusona ungamnyala uthini bafowethu emakhaya nasemares abanye ngingasho nje ukuthi impilo inzima kuyona le ndaba lezi zamathandana njengoba ngisho ukuthi lo sisi ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke but yena ukulunye uthando angithi yabo so enye into futhi engagxila kuyona ile yako lokuthi kune lenkinga nje isikhona futhi isidlangile leyo ukuthi abafana bathandane bebodwa wena ukazi ushela umfana hayibo wenza hayibo enginike ubani nguzulu mina enginike ubani enginike ubani hayibo manje ngamshaya yini cause ke phela sinayimvumo yokuhlanza sibeke phezulu kwetafula ama feelings ethu hayi sesikonto engizokutshela uyabona umuntu ukuze aqala kubhedela ngoba sho nawe usukuyinto okubhedela mina ngeke ungiqale nje uvela ungisukele nje kiyinsizwa yakwethu ungitshela ukuthi uyijongo uzwa ama feelings enze yazi ngeke akutshele lo nto obunye umjito hayi bo ngiyakutshela wena ukuthi ngempela kunezinto obona ukuthi hayi lo
bamtshele kufanele. Ngoba uthambile. Uthambile. Isiyoyoyo somfana leso. Kodwa bakhona abanye abantu besilisa uthola ukuthi ubukeke ethambile kanti hayi ngoba nakhe indalo yakhe because uzubukeke nje uyijonga uthambile nje kwenze njani. Bo mina ngiyazi lento uthi uyijonga ubukeke uthambile ngobani. Siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele e-studio sethu. Let's hope usizakele ngokuthi ukhulume and usihlambe uzokwazi ukuthi aqale phansi asuse inkungu emehlweni manje abuka ukuthi hayibo lo muntu athandana naye umuntu kanjani kanti kahle kahle. I hope usizakele. Ngasho ukuthi ngisizakele kwamanje ngoba khona sekukhiphile esifubeni. Sekwehlile umthwalo. Sekwehlile and futhi ngiyathemba ukuthi nosisi lento mhlambe uzobuya icabanga ngenye indlela. Nawu ukuthi nje ngifuna ukudlulisa izingane ezikemavasithi ukuthi hey bafowethu lento into eyenzakalayo and into ekhona lengaphakathi. Abafana impela manje sebedla lubi sebethandana bodwa. Engakho ubona ama relationship engasaphumeleli isikhathi samanje. Abafana nje bathandana bodwa. And mekuthi lento le ayikho indlela yokuyinqanda iyaphambili futhi Aseselona ihlazo lena. Sengiyibone ngathi ayisestylelani ayisafihlwa. Ayisafihlwa ngempela lento le yimbi mothi uyayibukisisa. Asazi ke phela ukuthi wonke umuntu unamalungelo manje. Asazi mawudinga usizo nawe mawudinga ukukhuluma something nanoma ngabe kuthiwa yini uma ufuna ukuxhumana nathi ungaxhumana nathi kuleyo number leyo ebona lapha screenini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.